Unkulunkulu akulonde uphile ubhuti uphumelele phasa wena lube chaza amabhuku kodwa inamba isetshenziswa umuntu oyimember a paying member umuntu owumlandeli umuntu obuka amavidiyo nsuku zonke umuntu ocontributayo kwi-channel kuphela so ngo-nine ka-five ntambama kuphela ungu-whatsapp Monday to Friday kuphela thobekile ngcobo molo phasi cela ukuze chaza ukuphupha insipho yokuwasha ewupowder washing powder it's more similar to insipho nje green bar sunlight or whatever insipho yabona so uma uphupha insipho number one ngokwesintu uma ngisho uphupha insipho yokuwasha lokhu kuthathwa njengophawula ungaba oluhle lolu lusho ukuthi kungenzeka uyadinga lokugeza uzihlambulule noma-ke izidalwa zakho zifuna uzihlambulule kusho ukuthi into engabe uma ukuthi nawe kukhona ukungcola onako ofuna usihlambulule kuko noma amathunzi onawo ofuna usihlambulule kuko noma-ke izidalwa zakho zidinga nje ukuthi uthi ukusihlambulula. Two, asisithi-ke siyibheka ngokwenkolo uma kungenzeka uphuphe insipho yokuwasha lokhu kungaba uphawu olungaba oluhle uma iyimpuphu. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka le nto iyakukhombisa ukuthi wena uwumuntu ongcoliswe yizono namanyala kanye ney'nengiso okudingeka uzilahle usindiswe uzingcwelise. Jeremiah 2 verse 22 ngokuba noma ugeza ngesoda uzithathele insipho eningi ububi bakho bulotshiwe phambi kwami isho inkosi uJehova. UMalaki 3 uMalaki 3 verse 2 Ngubani othwala usuku lokufika kwesithunywa sami? Ngubani uyakuma ekubonakaleni kwaso na? Ngokuba-ke sinjengomlilo wocwengisisayo nensipho yomhlanzi. Siyakuhlala sicwengisisa, sihlanza isiyo, sihlambulule amadodana kaLevi, siwahluze njengegolide nesiliva, aze anikele ngeminikelo kuJehova ngokulunga. Okay, number 3. Ake siyibheke futhi. Kuyenzeka number 3 uma uphupha insipho yokwazi ubopha ungaba nje oluhle uma iyimpuphu. Oluhle kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi wena umuntu onecala. Okufanele ngabe uyahlambuluka ngalo ngokushesha. Futhi uma kunento eyicala isikhubekiso oyenzile wena efanele ngabe uyabhoka uhlambuluke ngayo. Ngabe uJobe 9 verse 28 ngiyesaba nokho bonke ubuhlungu bami ngiyazi ukuthi awuyungibheka njengonecala ngiyakulahlwa mina ngikhandlekelani ngikhandlekela ngikhandlekelani ize na noma-ke ngigeza ngamanzi eqhwa ngihlambe izandla zami ngensipho. Ka-Isaya 1 verse 25 Isandla sami siyakubuye sibe phezu kwakho, sicwengisise amanyela akho kungathi ngensipho, ngisuse konke okungcolile kwakho. Siyabonga-ke besibheka la uma uphethe ubona unikwa uphiwa noma uthenga insipho ewuphawula washing powder. So kuyafana it's either you buy it, you being given, you receive it from someone, uyayibona or uyayithatha or uyayikweleta, it's one and the same thing.